Sanibona. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nabazali. Webazali. Niyayibona igravity yezinto enizenzayo kulothando lweingane zenu. Ngizoblame nina kukona konke okwenzakalayo. I-outcome eyenzakalayo kuma relationship eingane zenu ngizoblame nina. Okokuqala asilandela emalobolweni. Thina la kaZulu siyastrugglisha ngempela when it comes to lamalobolo lawo. Ingane yomfazi iyahamba iyokwenza isihlobo esihle kwakho. Wena mase kuthiwa kunezibizo ezibizwayo ubiza izinto nawe ongakazi uyithenge kwakho. Ubiza izitofu ezibizayo, ubiza izinto ongakaze uzithenge kwakho. Then you expect ukuthi umfana lapho aqhubeke usazokondla ingane yakho. Yes, ngifuna ukuthi ningizwe kahle bazali ngoba lento ngifuna ukuyilanda kunina. Kunjenje inina. Ingane yomfazi ilobole izi ibencane bengaka. Amalobolo ethu la kaZulu they are not fair. Iwona lawa enza umuntu wesilisa akhale ngawo kakhulu ukuthi useyilobolileke ingane yakho. Wena futhi awusasifaka isikole esifanele enganeni before ihambe emzini womuntu. Ifika ingane lapha emzini womuntu yenza izinto ezingafanele. Noma isibuya anibe nisayibuza nina ingane akukho la khona ngake ngezwe khona kuthiwa umzali uqhubha ingane yakhe ibuya emzini. Wayiqhubela wayiphindisa back la igane khona yobuza ukuthi kwenzakaleni. Ingane ithi ibuya ibe kuyiyona errong. Ningahlali nayo phansi niqhube back nibuyisele emzini wayo. Niwadla amalobolo mase kuphela kanjalo. Ni expect ukuthi le ingane zabafana lezi kwenzeke njani enhlizweni kuzona. Aninaso isikole. Khona abazali abathi mina ingane yami ngeke iyohlupheka emzini womuntu ngancamba ibuye. Anibe nisabheka ukuthi mhla kuyiyona ingane errong ebhedile emzini mhla ibuya wena njengomzali wenza njani. Amalobolo engane yomfazi lawe wakhiphile kucaca ukuthi ingane ingene ezikweletini ngenxa yezinto ezikhiphela nini. Nizothi nizovusa abantu abakade bashona nizobabala nizokhipha ingobe ezu49. Lento le isikhathi esiningi iqala kunina. Aninaso nini isikole esiright for ingane. Ekugcineni ingane mase ziyabulalana. Uke wahlala phansi nengane yakhe entombazane wayitshela ukuthi njengoba isihambi yokotiza emzini womuntu ifika iphathe kanjani njengomfazi. Uke wahlala phansi ngoba inqwaba yena nihlala nezingane zeni phansi nijabulela imali ezakunini mase ingane yobe undlavini lapha uphinde wena futhi usekele ingane yakho. Ngiyazi ukuthi nina ingane nina abantu besifazane noma nina abazali enezingane zabantu besifazane zamantombazane nihlezi nizoseka zona noma sekuyizona ezirong. Isikhathi esiningi la imendo ibhidlizwe ibona abantu besifazane emzini yabo. Then nina ni expect ukuthi ingane mesibuya ibuyela kwakho hayi seku right konke. Nigijimisa ukuthi ingane yami ngoba ngiyifundisile nibiza imali engaka. Umfana usuke engazili ukuzolwa nani, usuke ezokwenza isihlobo esihle ecabangela ingane yakho. Ngikhuluma nje khona abantu besifazana abangaganile njengamanje hayi ngobani abafana they are fed up. Abazi ukuthi baqale ngakuphi ngoba bayazi ukuthi bathi baba bayiyalile bayigqoba emthondweni. Ni busy nje nibiza imali eziningi engenasti. Uyayicabangela ingane yakho ukuthi isayokwakho umuzi la iyakhona. Uyayicabangela ingane yakho ukuthi la isayakhona isayokwakho umuzi edingeka imali kuyona. Umfana aqwile ezikweletini abe mngaka ngoba naku phela usuke wacabanga into enhle yena kanti kahle uyigqoba ngowakhe. Musani ukuyenza lento eniyenzayo. Ngoba kunje mina ngiblame nini. Aninaso nini isikole esifanele einganeni.